Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasisibalo sethu ekuthiwa sisixazulule sino x squared minus x squared minus 4 enzansi ma x minus 2 equals to 4. Satshela nanokuthi u-x awukwazi ukulingana no-2. Uma kunjalo isibalo sethu sizodividana ngo-0 kube umbhedo nje isibalo esingenasidingo. Nesimosha isikhathi senze isibalo esingaphumeleli singayindawo. Asithembe ukuthi u-x wethu awuzulingana no-2. Asiqala isibalo sethu sibukisise kahle. Lapha phezulu sino x squared minus 4 okungasinika ithuba lokuthi sivula amagogo amabili sizame mhlawumbe futhi ukuthi sithole igwegwe elizosusana naloko kungezansi. Asibone sino x squared amagogo amabili angavuleka sibe no plus minus 2 uzosipha u-negative 4 uma uba times divided x minus 2 is equal to 4. Kuyacaca khona ukususanayo. Vele besifuna kube kanjalo kube khona ukususanayo. Salelo u-x plus 2 is equal to 4. Bhala njengoba kunjalo. Sesikhiphani manje sesikhiphe amagwegwe. Sesingathini ke manje sesingathi divided by minus 4. So salelo x squared minus x 2 no minus 2 uzosipha minus 6 2 no minus 4 ncase siphe u0 lapho siyajabula kakhulu base kanjena. Asibhale lempendulo yethu njengoba injalo ngale phezulu. Equal 0. Sikuvulela ama brackets sikunikwa ithuba lani la x to the power of 2. Sesingahlukanisa kanje x minus 3 is equal to 0 x plus 2 is equal to 0 into efanayo lena ukuthi sikuphe ithuba lokuthi konke kuzimele. Sizoba no x is equal to 3 sibe no x is equal to x equal to minus 2. Ngakho imphumela yethi sipha lokhu ukuthi x ulingana no3 noma x ulingana no minus 2. Kepha asike sithathe isibalo sethu njengoba sinjalo sizame ukuthi ekhaleni zika x sifake u3 siphinde futhi sizame ukuthi ekhaleni zika x sifake u-minus 2 sibone ukuthi siyaphunyelwa yini na impendulo ecacile. Sijabule kakhulu ukuthi u-x wethu awubanga u2. Ngiyethemba uzobhala kanye nami. Engikwenzayo manje lana ukuthi ngithatha isibalo njengoba sinjalo ekhaleni zika x ngifaka bani? Ngifaka u3. Ngibona sizophunyelwa ba. Qale ngaphunyelwa u4. Kwamnandi kakhulu. Siyasho sithi tick. Esikhaleni sika x ngifaka bani? U-minus 2 sibone ukuthi khona ngizophunyelwa yini. Azuke ngibasusanayo 0 siphunyelwe omunye u4. Kamnandi kanjalo isibalo sethu kusho ukuthi zombili impendulo esizitholile za x is equal to 3 no x is equal to minus 2 zilungile ziyasebenza.